Ngibingelele kubabukeli iKhala TV2 bafowethu seCharlesfontein. Ngithe ngithi ngizihambela nje la ku-entrance ngangayithela umlandeli wamageza nangu la eceleni kwami. Sawubona mfowethu. Sawubona mfowethu kunjani? Kuyaphila mfowethu. Ubona la ugqoke umfaniselo wamageza mfowethu. Ngicela uzichaze bafowethu. Mina ngu-Aaron ngwamashimani Sibongo. Ngikhona la ku-Facebook nginduna amageza ngaphansi kweLundi branch. Ngilapha eCharlesfontein ngizosupport amageza amahle aholwa ithole Ndidane. Bafowethu sengifikile lapha eCharlesfontein njengamanje ngoba ningibona nje ngilapha kwi-entrance yakhona eCharlesfontein la kungenwa khona. Umcimbi usuqalile njengamanje until kuze kube late. Bafowethu ngikuzela ama branch la angakafiki ukuthi ngicela ukuthi asondele bafowethu. Asondele iDurban branch isondele onke neGP bayeza bonke lana eCharlesfontein. Kumnandi kakhulu bafowethu. Ngiyazi ukuthi awukho umcimbi phela oba mnandi wamageza amahle mengekho. Amageza iqembu elikhulu niyalazi nalo kusukela kudalo ekade lihola umtshengiseni ufo kaGcwensa. Bafowethu ngicela sisondeleni sonke sizobona lokho okwenzakalayo lapha. Niyazi bafowethu ukuthi ithina bafowethu esiqopha umlando ekade siqoqa indondo bafowethu. Kusemlandweni lokho umlando ngeke kuphinde ucisha bafowethu. Ngisho iqhawe lingasekho selikhotheme kodwa nje sohlezi siliphamise njalo igama lamageza amahle bafowethu. Ngiyanicela bafowethu nonke nifike kuzobe kulime estadium. Wena ongakafiki ngisacela ukuphuthuma bafowethu. Ngibonge ngana kwethu. No ngiyabonga mfethu sowuvala nje mfethu ungathini sowuvala. Ngithi njengamanje ngicela abalandeli bamageza amahle bephuthume ema-competition beyothenga amathikithi abhalwe ukuthi amageza amahle ukuze bekwazi ukuvota. Njengamanje uma ufika la egethini uzothenga ithikithi akufanele uthenge lapha egethini ngoba uzobe usulashiselwe ivoti. Kuvotwa ema-competition. Uma usuthenge khona uzothenga ithikithi elithi amageza amahle uzobe usuvotile. No ngiyabonga mfethu isikhathi sakho. Thank ngana kwethu ngibonge mfowethu. No bafowethu wena uqala ungena kuleli khasi ngiyacela wenze okufanele ucofe lapha ibutton usubscribe bafowethu usazise lokho uma eKhala TV2 seCharlesfontein bafowethu kusaliko khona. Siyabonga. Thank you.